yazi ukuthi sizothi iphupho lakho lidinga wena, iphupho lakho lidinga isineke sakho. Iphupho lakho kufuna ulithathe njengengadi. Okay. Noma ulithathe njengesitshalo. Abanama utshala mfethu magubane inkomose nomlaleli uma utshala kufanele ube nesineke. Inhliziyo uyibeka phansi, umoya ubeka phansi. Yiba nesineke nephupho lakho. Your garden, your dream, it serves as your garden. Ungeke izithelo uzikunikeze lento oyifunayo if ungalandeli iprocess yezithelo. Ngeke iprocess yokutshala uma ungayilandeli uphumelele. Iprocess yokutshala yokuqala ithi prepare your garden. Lungisa umhlaba wakho, umhlabathi wakho. Eyesibili ithi ke bese uyatshala ke. Mase ucedile ukutshala, iprocess ithi nisela. Ukunisela futhi akusho ukuthi mawunisele ka2 ka7 seyamila lento seyiphumela phandle lento oyitshalile. Lesi sitshalo sesiyamila. Uyabona? So it needs you ukuthi ube ne courage yokuthemba into ongayiboni ukuthi ngempela is it taking stability phansi ama roots ayanaba yini. But unisela ngethemba. Iphupho lakho lidinga ithemba, lidinga isineke. Do you have ithemba for iphupho lakho? Do you have isineke for your dream? Ngoba abanye bafuna into quick, easy come, easy go. Quality worth waiting. Izinto ezinhle, izinto ezinkulu zidinga ukuthi usebenze, uzilinde, uphushe, uziniselele. Niselele iphupho lakho. Silasikona namhlanje we are motivational speakers. Asiqalanga kalula. So umsakazo ona 10 years asiqalanga kwabalula. Naye umlaleli njengoba eshayila imoto yakhe akayitholanga kwalula. Le promotion akuyo. Akayithi why ufuna ezinye izinto abese uyabypassa. Trust the process. Any process idinga pain. Any process idinga ama tears. If ungalikhalelanga iphupho lakhe akulona iphupho. Yeah. Uma ungakaze magubane ubetray epusheni lakho noma ube despised epusheni lakho, ube sabotaged epusheni lakho. No. That dream got makufika izinto uliyekele noma sinoma kanjani. Inkukhu, iphupho lenkukhu yitshwele. Kodwa kune process ukuthi fanele ibanjwe iqhude eqala, idlale lo mdlalo ngazathi iyabaleka. Yeah. Kanti yazi ukuthi iqhude lezom impregnanta ufuna abantwana. Uma iselapho ufuna aqale abeke iqanda ngamunye iqanda ngalinye kudlule futhi ayolifukamela. Lamaqanda awafukamela amagubana akusho ukuthi wonke nje obawafukamela ewa incubator azozala wonke azophuma amatshwele. Angaqhamsele wonke. Kodwa uyabekezela aphumelele. Uma mhlawumbe bena 17 yamaqanda kuphuma 5. Akawalahli lamatshwele awu5. Uyabekezela afika uheshane athi awashaya awu3 kusale 2. Gcina kuselele i1 akathi leli i1 akasalinaki uyalinaka ngoba ubona ivela kana ndaba nequantity sifigijimisa quality iphupho lakho uzobe nequality libekezelele liniselele nurture your dream injalo bhuti. Do not abort iphupho lakho. Do not abort your dream. Ungaqali abort kanjani ukuthi ube negative minded bese uya give up mawushaya empilweni. Kanti ufuna kushaya ubani ngoba kushaya udonsayo. Yo uyabona ke ikhona into yodwa nje uNkulunkulu eLucas Thembiselo uthi uzoba nathi. Kodwa akashongo ukuthi angeke ehlangabezane nezimo. Ayi uqedile. Wayile usendleleni ebheke ephushweni lakho uzohlangana nezihiba mfethu hawu tshela nezimo. Bazojijela manje. Yathi khona nje itshe elichecked ngempela uyalapho uthi uyakhona yini. Bajijela ngempela ngathi ubona ukuthi awu leli itshe leli lizocheck ukuthi ngiyakhona ngempela yini. Uthu uzama ukuhamba uzama ukuqhubekela phambili kuvele elinye futhi itshe. Uyakwazi sesexoxela nje. Wakahletshwa umuntu ongalindele angahleba. Kukaningi. Waba discourage umuntu ongalindele ukuthi angeke discourage. Kuyenzeka mfethu. Ulindele ukuthi ngizothi mangiqhamuka elokhana kumangethe uzothi yedwa no man. Yazini siyeke lento bazalwane. Yingakho magubane kwesisikhathi sathi yabo mfowethu sathi befriend yourself, be your own supporter. Yiba umngani wakho. Mina mfowethu ngumngani wami iqala. Mina ngumlandeli wami iqala. Ushayela izandla kuqala. Ngishayela izandla kuqala baba. Before shalo umunye umuntu uqala uyitshela ukuthi yabona into ngishayile. Yes sir. Before sothi uyishayile wena qala. Mfethu if uJesu wabetraywa naye uNkulunkulu betraywa indoda ayehla nayo ubani wena ungabetray.
Injalo mfethu sikhumana na kanjani mphathi? John Zwane ku TikTok, John Zwane ku YouTube ikhona imotivation ikhona umculo ngicela ningisupport bafethu ningilekelele ku Facebook John J Zwane. Inamba ye WhatsApp uzoyithola makubona mangabe sesikhulumile ngabona ukuthi isafe kakhulu ukuthi ngiyikhiphe. Sibonga kakhulu kuwena mphathi ngemotivation yosuku lona muhla. Balokho umsakazo wakhe iVOC FM 2.9 asiphume kanjena ke sibheke kulona ke ihora lesi khombisa u58 imzuzu endlulile ihora lesithupha. Lokho kwenza ukuthi ke we're counting 2 hours down the line. We're counting 2 hours down the line, man. Cannot wait, man. Ukhumbula I'm rushing to my dreams, man. Ukhumbuza thina esikolweni sasithi makhala leyo yokuphuma sithi size la insini. Lento lena iyephupho ifuna ngazothi lingaba idrive yabona umulele ebusuku. Yes sir, yes sir. Ujaha iphupho la. Yeah. Fisa ngathi kuyosanini ukuze ufike lapho oya khona. Yeah. Njengomunye usisi. Na ingoma bafowethu yatholakala ku YouTube John Zwane le ngoma please. Lapho amandla ephela ngiqinise baba ngikhuthaze Nkosi ngithi lapho amandla ephela ngiqinise somandla ngithi lapho amandla ehamba ngiqinise baba ngikhuthaze baba ngithi lapho hayi kodwa madoda amandla ngikhuthaze Nkosi yami hlala nami baba hlala nami Nkosi yami haleluya baba kunzima hlala nami Nkosi yami baba ngithwale ngivigele hlala nami Nkosi Jesu hlala nami baba kunzima kulomhlaba hlala nami ngithwale ngithi lapho amandla ephela baba abotha Jesu baba wami ngithi lapho inhlebi khona emhlabeni abotha Jesu bahleba ngisho bekholwa bahleba ngisho semndenini Hallelujah. Hallelujah. Oh, lava shanda lava yekedo shalabaya. Oh, yeah. It's 1 minute after 7 o'clock. Okay, it's 2 minutes after 7 o'clock. I'm sorry, iVOC FM 102.9, man. We got yourself our very own